Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyo bampolunyu hlose ubhodla amanzi abafokazana bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza sure uthele itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple looking mtanami. Another day, another tola, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shandele Bobo. She Popo. She. Hey yo Mzansi, like it or not, nisazozwa ngathi CMTV Niyathembana na asindya wo ngisazonhlupha ngithandani ngathandi. Take me to kwabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathumtimandi mabuyo ubambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Hayibo. Kana ngapha. Yabo leli bridge. Mamiliyoni. Yeah, mamiliyoni. Amamiliyoni. Hey, sayiloko uthi bayovota labo bastard. Hey bangaze balwe. Hey, soyivusa masidlulile. Hayi we. Hey banyanye kabi. Awunjayami. GP Gangster representer. Showcase. Ngithwele ngalishani soyiqokile. Hayi, kule kuyacula nginganami. Mina ngikwenza konke. Ukwenza konke? Oh, ubani kami? Sibusisi. Ubani? Sibusisi. My sister? Ngithiyami. Oh, Tsiyam. So nice jabula ukunaza. Mabura, ushaya yiphi genre la emculweni? Mina igwejo. Igwejo. Okay, ngicela sime ngalana ngoba ngathi kunabantu ngalapha. Igwejo. Shayela phela ncane. Phambili nasemoyeni. Phambili ngewo. Sister, when I went in, you look like a dancer. Hayi ngeke ndoda. But sister, what do you do? Usesikoleni? Yeah, ngiyafunda. Uyafunda? Okay, wenza in? Ngiyenza IT. IT. So umuhle vele uyayithanda lezi zinto zabo IT. Izinto zami lezo. Into zakho. Power to that. So my brother, I want to know wena nosisiyamo ngiqale nini ukusishaya makuthi niyasishaya? No fede sinawo ma 4 years no. For ein. Hayibo. So umqale emncane vele noma yena uqale wena umncane. Sayiqala esikele. Nayiqala esikele nje. So ungathini oyithandayo wena ngothiyamo? Mina uthiyamo fede yangibonisa ukuthi yangihlezi la for mina ngoba. Yeah. Uyangiqizelela yonke into engiyenzayo diski. Sure. Yeah. Sure, power. Yes. I know. Sister, also when you set diskini futhi vele. Mina ngiset diskini. Ukhwaya number bani la? Mina. Yeah. 4 and 5. 4 and 5. Yeah. Ithini age la? Age yami. Yeah. Ngina 21. Nazo manje uyakhula to cause bengifuna ukukuthatha ngikufake mfethu nginama team engisister ngisebenzisana neSimba yase Tanzania ngakuthatha ngikise Tanzania ongivele ngikise la
eSwaziland kwinsingizini but fanele ngikubone ukuthi uCream yini because ibhakabhaka belikufuna Hayi nje uMessi lo. uMessi Ya uMessi. baby kiMessi Ngibona. so ngenze njani ngilifonele ibhakabhaka ngifonele ubaba wami ubaba Ivan Yangazi Ngibona. baby. yeah Yangazi baby. ya wena ngafanele ngiqale kwibhakabhaka before ufika kwiChiefs uqala utrain la kwibhakabhaka yabo Yeah. yeah because ya kwiChiefs Yeah. Have you ever had a stressful situation where you need money urgently? If your car won't start, your phone breaks, or you have an unexpected bill to pay, that can be frustrating. Recently found a simple way to explore trading using Pocket Broker. One feature I like is Altrade, which helps make trading easier and more convenient for beginners. I placed a trade and followed the market movement, and within a short time, I saw a positive result on my account. Pocket Broker also offers useful features like social trading, trading signals, indicators, educational materials, and 24/7 support to help users learn and grow. If you wanna try it yourself, use my promo code CMTVSA June 5 when signing up. Make sure you check the platform and explore the available tools. And please don't forget the link is in the description and use that promo code CMTVSA June 5. Officially licensed. We operate under a government license from FSCA. This means we must follow strict laws to protect your money. ngikise international Chiefs sithi ngizoyidlalela mina ngibona kwami. Hayi. indaba inkulu kakhulu for wena Ngamiyeka nami. yini manje yini indaba ningenwe yini manje ya uthi angakuyeka uma ungadlalela iChiefs nawe uyithanda iChiefs Ngamiyeka. Vela ngithanda iChiefs Ngiyamyeka. kodwa vela. Ngakuyeka. uzolamba ke wena ngekusaba iplayer icareer yakho usuqeda ukuyi-writer off njengamanje la eMzansi uthi wena ngeke udlalele iChiefs Chiefs ya. yini Imedliwa kakhulu. upersonally Personal ya. rest in peace hayi bengiyakuphakamisa mngani wami hayi i-discuss vele siyeke but sister I wanna know from you mfethu kulolu thando leni wena ungathi yini oyithandayo ngolakhe uyabona yini mhlawumbe khona yini into ehlanganayo Ah kona kuyahlangana. sure Angiphethe kahle Phethe futhi. so. Ngiphethe kahle. so njengoba engena team esadlale lokhuzaneni uyamboosta kodwa ukuthi Kakhulu. Yeah, Ngihlezi ngikhona makadlala ngilapho. ya support yeah mfethu so wena umbona eyakuphi ngebhola lakhe njengoba engayifuni iChiefs nje Uyafaka hayi leyo siyibekela esayidini leyo. Marene hayi. uyafaka ikuphi ifana njengoba engayifuni iChiefs lo Because when uyayithanda doesn't mean yena uyayithanda. kanti sister wena uthandani Hawo. hayi yazi kusakuningi kusazo neninto zenza imnyama yazi Yeah. hayi kumnyama Zimnyama. ezimnyama kumnyama Bheka. ya kumnyama Ezimnyama. ya kumnyama kakhulu ngibona ife limnyama into amakhosi emethimula lana abona kumnyama nje imnyama into yenu kodwa ngizoyenza ukuthi ikhanye sister in a scale of 100 ungathi umthanda kangakanani brothers No, 90. 90 10 for disappointment. hayibo wena uzithemba kangakanani 50%. 50 Yeah. ukhona nomunye umuntu sister othandana naye lapha euniversity yena mesele esegroundini Ngeke. Ngibhekene phela. angizwa Akunganyeka futhi mina. ne Ebuhlungu. ungayilanda la eclassini leyo Linda. uma ungafind out ukuthi ulakhe usenelakhe charm yenye intombazane ungezwe kanjani ungazizwa kanjani Ngamiyeka. same time Ngiyamiyeka. awuhleki awunandaba Ngamiyeka. 99 Hamnati. no jena no yang Yeah, na wana no. Ngisasheba ko morago. usayinagana Kamtlwele. awuthami in a scale of 100 wena ungathi umthemba kangakanani my sister 99. 99 ne Yes. senidala nisibusa vele Akudala sesibusa futhi Sure. ngishuthi manje. Nano siphuma fair kahle. yeah namanje njengoba niqhamuka kanje ngisuka fair la nisuka khona yeah yeah wena usithemba kangakanani Amna yasithemba khitmen ngam 100% uhleli ngihleli la. ukhona nomunye umuntu onokusitshontsha naye besides umamzala Akekho. ne Nix. ma ungafanda ukuthi umamzala khona laba mkhwaya khona wena ungenza kanjani Yiki into engizoyenza kuphela emakuphela.
like igange ngibekezelele udoti kodwa masilungisa solungisa lapho nalapho yabona. Yeah. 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 Sister uyayibona into yokulungisa makuthi iyalungiseka. Cause phela Isn't go cheating. sister wena ithini mfethu? Uchitela ing. But sister ubani lokufonelayo? Hayi message. Sister ukhona yini umuntu osuthandana naye? My brother. La phone so. So ngicela mfethu siswami sacela ubhuti wami yakho umtshele ukuthi uyamthanda. Awunjani? Ina ndoda. Asi. Straight. Sure mfethu. Sure. Kunento esiyenzayo ke la ithiwa loyalty test. Loyalty test it's whereby switching phones for 60 seconds. Wena bhuti wami unika umuntu wakhe ifoni yakho for 50 seconds ukuthi acheck on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi wena plate nabo bani. Angithi wena ufihli lutho. Ayikho futhi into oyifihla futhi wena unankinga. Akunankinga. And akunankinga. Hayi akunankinga. Awu sister, yazi mina ngangingayitshela ukuthi mina nawe iyoke ibe khona into mhlambe ozoyivuma ngishoyo. Happiness. Ima kancane phela isakhiphe naye. Oh. Awu sister, ngisathi ngiyakujabulela letha mfethu. Yini manje? Ungaqala uyivule manje. Woza ngala dog. Uza ngalani? Ekuseni mfethu. Sure phela. Ekuseni, awutshele mina. Ayikho into ofuna ukuyiqolisela? Ayikho into engifuna ukuyibhalisela Gotman okwamanje. Nawe siswama ayikho into ofuna ukuyiqolisela? Hayi ayikho. Sokuqala ngefoni yakho. Ibule. Uzizwa njani njengoba uzobamba ifoni yemama? Ngizizwa ngithemba. Uza ngapha ke. Was. Yeah. Khona yi. Uza ngapha Simpiwe. No. Okay, mase ngitsapha uzotsapha lapha. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshela ngoba lezo zinja yize izobe zidla umuntu wakho. All right guys, on WhatsApp right now about tap the trenders. Tsapha lapho uthi ngiyakuthanda. Thanda baby. Stera utshole njani? Angitholi nexus. Now usithole ne? Yeah. Ngiyazithola mina. Usho mawuzithola wena. Delete lapha. Tsapha uthi sex uyiqinise lento. Siza ukuthi usister nokuringa nabo bani ngangesex eres. Yes sister, sahlangana nenye ingane la ithi nina lapha eres. Saseyimngiwani fi. Ne? Yimngiwani. Okay, delete lapha. Tsapha uthi I miss you. Fake ngathi red. Siswami. Siyaluza udumo leni lapha eres. Kuthiwa nidayisa ama video. Hayi banami. Namanje Banamanga. Yini inkinga yakho? Ufuna ukubonani? Ngithe Ufuna ukubonani? cha mina bengisathi angithi saseyigotman dam. Delete ke lapho uthapha imani. Sibone ukuthi imaphi ama-recruitment ami uphi imali. Unenkinga wena. Ngani bengiyibuzela mina ukuthi kuthiwa niyayenza kodwa. Kuthiwa niyayenza. Nawe unenkinga. Awunenkinga. Wena sister uyalwa. Inkinga yakho Manje kusavela mina. kusavela wena njani? Ngi-happy mfethu. Cela udelete lapho. Utype uthi come outside sibone ukuthi ibaphi labo ohodo bamkhipha endlini lapha eres bambizele kuwe. Ufuna ukusicabanisa unenkinga. Ngani? Thanda indaba. Ufunda kuphi? Ufunda kuphi? Ko UJ. Nazo kuthiwa yini impela laba bamavidiyo? Ngafile yakunamuntu nama ngikho ukuthi khama. Usukuphi wena UJ? Ayingazi. Kusho kuyadinga. Ufonela. Hebathong. Okay, delete. Awutholi Awutholi next ngiyabona. Delete lapha. Faka le emoji eprinjol. Ufaka ipentshisi. Ufaka nalamandla athi dlwadla. Impophoma. And sizwile nanezinye izinto ukuthi nina lapha eUJ niyadayisa kuthiwa amavidiyo amavidiyo ama-view ones. Yimngiwa. Yini ufuna ukuthi sidayisele wena? 350 ngibani. Oh, delete lapha. Delete. Yawudlala Facebook. Hawu. Mfethu ngicela nawe awuthami yazi ngicela mfethu ukubonisa ukuthi kumele sithole ngena la Facebook uthapha uthi lapha kumena ama messenger now utype uthi I love you ufake nathi ebomvu
Awuhlophoceha mfanaka. Might no results ungitshela. Awuhlophoceha. Awu wabona mo? Awadlala. Sasiyimi Khotman lami nama. Awadlala. Ngithi ngitshelile ngiyazithemba. Awadlala. Delete lapho una Instagram. Yeah, sister indaba ungibo. Hey, qeda phela nawe. Ufuna ukuhamba thina. Hawu. How do you feel ukuthi indoda yakhe yakuthanda? Uyaphi manje bawami? Ngiyangithanda awudi. Hayi ngithi indoda yami dala ngithanda nto. Mama nje. Namanje. Hayi indoda yami dala ngithanda ngathi. Hey. Mina kali trend ibheka yiso. Vula ifone out Sam. Hey, Lucky yini manje? Yabona ku Lucky. Yeah, Jam. Ayijemi. Oh, hey, uyaphi? Ijemi sakhe ngesinale crack. Jam ngiri. Ijemi sakhe ngesinale crack. Cele WhatsApp. No. Mase ngithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama labanye opitch la ungitshele labo pitch ongabazi ngoba yibo labo pitch abazobe beqhufuzwa umuntu wakhe ngizothi ngitsini. Alright guys, my name is kahle la. Umbambele. Alright guys, my name is King Changer Cream Dela Cream on WhatsApp right now. WhatsApp the trend. Type lapho sister uthi ngiyakuthanda. Like ngicela ume la. Mlakashi, ikhona into ofuna ukuyixolisela. Hayi into ngifuna ukuyixolisela. Okay? Clean, right like shala. Yes. Vela wena nice. Awulike. Uba noAmanda. Angimazi mama. Hey. Uba noAmanda. Awungene kuye sister simbone sisiAmanda. Achava ke mcha. Sister wantwana waye ungayihloniphi ungahlonipha amanye amantombazana. Uthe I love you nangu nje. Uri ke mang Amanda? Akimqava. Okay, akamcavi. Cela udelete I love you. Sibone ukuthi uAmanda yaveleni. Awuri nje sex. Indaba kwenze njani ujule ngani ufuna ukumanipulate manje Hayi unona lena mawubani izolo mawubani kunalena sister akashawa yeah unona lena mawubani no batlon shop no akakushapa sister no shopping kahle man uzoboshwa wena uyakwazi John Foster na uzoboshela ukuthi uwe ozisa kuye ukuthi akushaye naye mase uba Amanda Amanda ngihlangane naye la lento ekhenza la nenzane ekhenza ngithi beka semakhaya hambe so benikhenza nina wena wakhenza noAmanda nakile emakhayeni wena washela yakadi phahlu khanti ke tlo thakana le Amanda khwaetsa khala gore la khenza ke go badi khwaetsa khala dintho tse ileyo shoyo uthini uring buwa la khenza Kenzi benenzani pho plomi la ko Kenza vele sister akuvumelekile no inkinga yakho nawe wena kanti ubani uAmanda mfethu ufuna ukushova nawe kahle manje yashova ke so ubani uAmanda uyangilwisa sister ayikho into enihlanganayo wena unezandla mina unelukise Khotman ilungise yabona ngitshelile uzongithabulele yabona ukuthi ngitshela lilukisa ingeke sekulungile ke lento ilungile lakhe iyona ke lento benifuna ukuyilungisa ngithi wena sister irikubulele ditaba zakho lo muntu lona ngikwazi ukushova naye kahle okay ngizoshova kahle sister sazoqhubeka utshole naleyo njengoba bethu imate yakhe bantu uthi imate yakhe media kaka ki hlakanilene ko kae o hlakanilene ko kae ko Kenza si media ka tithakanalena lana ka dinamba koze na Kenza sekunjalo go yalo vele let's masepha Khotman lami ngicela ngimele kancane kanti wena yini manje kancane Khotman indaba no uzoringa kanje angithembi wena ungithembi kanjani no umasosondela aggressively mina uyamfuna Ebrahim why ungifuna madam kanje uyamfuna okay ngime kuphi emoyeni ngami emoyeni ngifuna why how angifuni intombi yakho baby ing
Sister ngicela so wena mfethu so wena no Amanda niyajola vele. Asijoni. Nenzani nakhenza? Siyakenza yini ukhenza? Yini lena yenza? Angithi uthe wena nenza. Konke yini? Ispire khotman. Ngisho imbina. Simfonele uAmanda. Mandami oh. Anamandla nyakuzwa yini? Yazi lakho usuzohamba emoyeni manje. Lucky ngathi gravity yanqaba uthi umntana asakufuni. Ngithina so. Ya na umchunile no Amanda asimfonele uAmanda. Simfoneleleni. Okay umuntu wakho ke Etakuna Kim Ginger ne. Ya yimlo awuthama ngiphethe kanti sure Le pantsa la coltini pe ba rivari. Tla go jweditse ka re motho o cheatang ka mtloela nna Ke vai. ya na iphone yakho Wa tlogela. ya Tse khotman la mina vane madam. mara yona Madam. mina nginenkulu mfethu ngibloma naye simnandi ngishadile Manje right wena lento yenza. no wena uchithelani Cheat na. uyachitha udlu Amanda wena Ngidlwa manje. yes eKenza ushilo nje la kwathi wena wathatha uAmanda naye eKenza nafika eKenza wena kwenzakalele into yenza wayisebenzisa nje icondom eKenza Efuni madam. yipi Wena efuni. uAmanda olo Yo, madam. what about Amanda Amanda ngumazi. awusamazi kanjani umuntu osefonini yakho hey wena awusamazi kanjani Wena awusamazi kanjani khotman dami ngicela ungichiftele yo yaqinile fele yo. usazoqhubeka nalo angimfuni okay my brother my sister akasahambi nawe sister ngicela uyihambele indlela yakho yeah now Kenza how take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake